Sanibonani, yanibingelela eyamanyanda intokazi uDikani uKhwenta. Mndeni weNdlunkulu Trends othandekayo, ngizonibonga kakhulu ngane zakwethu, bodadewethu nabafowethu. Idatha lenu enibuka ngalo likhulisile kakhulu iNdlunkulu Trends. Ikhasi liyakhula, ngiyabonga kakhulu, isandla sehlula ikhanda. Kanti-ke udabeni nginiphathele lona oluthinta laphayana umkhonto wesizwe phansi. Kunamalunga athize anezikhalazo zokuthi impela mawuke nje wagxoba undodakazi kaZuma obhozo, izinyawo zakho impela zigcwala udaka, uyagxothwa. Uthi-ke lo mfethu engizomdedela nje khona manje, abantu abaningi kupolitiki bagcamalazile, abanye basaku-ANC ngokuphelele, kanti-ke bathi-ke laphayana bagcina isinkwa sabo ngoba bayazi ukuthi laphayana kumkhonto wesizwe akunayikhundla ezikhokhelayo, akunayikhundla zemali, awekho ama-benefit. Kanti-ke uyasho laphayana ukuthi-ke kanti noBonginkosi Khanyile waxabana noDuduzile izinto zamshubela laphayana ku-MK. Mina ngiyafisa ukukwazi wakho ucabanga laphayana ku-comment section ukuthi wena uthini ngalo lonke lolu daba. Nango umfethu ichaza le ndaba iphelele. Nibe nosuku oluhle. Hey, kubi kumaqembu ezepolitiki. Ufile uANC. Limele kakhulu iEFF idrophile. Kodwa ayukho nalomkhukhu lo, uhamba namanzi. Uyabona laba abakhuluma amaqiniso la ku TikTok bethathwe izife ngathi bayahlanya ngoba bekhuluma izinto abantu abangafuni ukuzizwa. Nakho nje lapha adliwa amalunga lawa kade weParliament kade evula icase lapha against uxoshwa kwawo. Kwathiwa waapprove ukuthi angama members eMK. Kwathiwa yini into ayenza athi angama-members eMK abayiphethe esandleni ephathi kawo. No membership, no constitution, no code of conduct abasayina ngaphansi kwawo ukuthi bangama-members eMK. I-membership na iqala yenziwa manje, sike sabona ubaba nondodakazi lapha beyiveza. Ayikho into. Lama 10 rand ayephuma qala lawa okuthiwa ngazi abantu sebeno 1 billion asakwashona, ayikho lento le. Undodakazi lapha bathi naye ungomunye abantu ophethe govuza ibhodo. Samthathe ngathi uyahlanya ulokhuzana uKhumalo. Umuntu oqala owaxabana nondodakazi thiwa babesemlazi babebanga indaba ukuthi ethi undodakazi upresident. Ngoba undodakazi uneside lakho osibanibani nje laba abanye abadlayo kuyilokhuzana abadlayo lapha kwiMK. Ngoba abanye ababenefit kakhulu abangangindodakazi baphethe ipolitiki endala, uphethe nabantu bakhe nondodakazi unabantu bakhe abashenxela ngapha esayidini. Basho intombazane lapha nangikhuluma nayo, intombazane mfana santombazane yathi lo uDuduzile naye unento yakhe akayihlanganisayo ngapha abantu ba ngoba bayamtshela ukuthi into yakubo le mayehamba baba sala nalento le. Nangu Bonginkosi Khanyile. Bonginkosi Khanyile waphambana nondodakazi wamtshela wambuza ukuthi wathi thula uzobona kanjani. Wasala wastranded waphuca ivoto kwaba nje. Anazi nini izinto ezaba khona emhlangano kade attendiwe bekukuphi lapha Mhlathuze noma kuphi. Hanizazi into ezenzakala lapha ukuthi ishube kanjani. And enye into uANC ngobudisband leadership yawo kwaZulu Natal abasophinde babuye bathola support labayitholile ngoba babonile abanye ukuthi akusebenze. Kunabantu bakwa-ANC abanye bangama officials abahlonishwa kade baziwe ukuthi they were supporting MK underground. Njengamanje sebephinde bahlala phansi bazinza kwa-ANC bebengafunanga ukuyiveza. Badisbanda nje la ngoba kuyabonakala ayikho membership ethathwayo ngale kwalontozana ngale kumkhulu. Bebe ne-membership yakagoga abantu benza lokhu ngapha. Iningi labantu abalapha basene-active membership yangale kwagogo. Yabo nje inkinga lento le. Abantu babecabanga ukuthi khona mhlawumbe into especial eyofika entsha namehla kankumbombo siyoke sibone sizwe ukuthi kwenzakalana. Ngcono vele kuba neslogan sithi nasibizwa siyayiyela. Noma ufaka imali yakho musulokhu ukhala ngoba ubizwanga wayeyela wena ayakho umuntu wakuphoqa ukwenza usothandweni. Lesibuka nje abantu besifundekela abantu wawuyele wena. I-list kuyashiya ukuthi i-list yashintshwa angazi 2 hours or an hour before abantu bayephala. Nezingane zayo lokhu uyiduduzwa. Uthe umunye uyakhuluma
komunye ulive kwathi wahlala phansi wena awazi nokwazi kanqama thina sineyiponti lapha kanqamalanga uyipreza nayo lento la ku TikTok abaye baqayekile bezivukelene ngaphakathi eqenjini abantu nje ngibuka abantu benethemba lento ubona ukuthi into ayikho yabo nje political la eNingizimu Afrika kubi emaqenjini athenjiwe mhlawumbe ukuthi abantu abamnyama angifuni nje ukukhuluma ngendaba abahleli bemcimbeke indaba yenkatha ke we inkathi lungile inkathi kwakumele yenzelwe umnyango nje umnyango ophathelene namakhosi nendlunkulu kuphela igudi ke lapho ngoba mangabe kunenkinga makuthiwa nje umuzi uphephuke la noma ulinyazwe ilento zane ezikhukhula imali azikho komasipala yonke owenzayo kanti makuthiwa kunezinto ezithile kufuna awadwana ngelento zana ngezimvu nangenkomo nani kuthengwe izayinkomo okudliwa inyama makwenziwa ama campaign number 1 ke lapho kana kuphana imbewu ijumpana ama 500 grams obhontshisi nokwakha ama toilet nokuhlela imicimbi number 1 ke lapho anything progressive no kephathele nomuntu omusha no kodwa ke futhi enye into laba uANC awuye kuyicompetition neMK yonke into yenza icompetition neMK iMK at a new organization akazi lithola ithuba lokuthi mhlawumbe iphathe noma ibukeka nje ifeyila ingakaqali vele kodwa akazi lithola ithuba lokuthi iphathe ayi kodwa kuthiwa ke mfana you dare with indodakazi mfana uzoyidela inkani uzokubonisa ama flames lapha ukuthi ubani yena baningi bahlulekile bethi bazama